Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. South Africa ningizimu Africa MC Polobase shitile mhlophe singenile sigalelekile ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uDr Spikili uNdlovu ugatsheni uboya benyathi obusongo msombuluko phansi komhlaba yalingana epambanana wena kwakho ukuthi nje umshayela ucingo ubuza ama direction akunikeza ubuze futhi uthi ngakusiza kulesi simo esikuphethe dokotela omkhulu asikuphi ithuba ubingelele izwe likaMthaniya. Ngibingelela bonke nje abakhona la wasiyaviva nababukeli bonke abakhona ngiyanibingelela nonke sanibonani. Sajabula kakhulu ke dokotela ukuthi sibingelelwe uwe siyazi ukuthi izinto zethu zizokhanya na kanjani. Kunabantu abanenkinga yelumbo. Dokotela uyalapha ilumbo? Yebo ngiyalapha baba. Yini edala ilumbo? Ilumbo ke lehlukahlukene. Ukudaleka kwalo. Yes. Akhona amalumbo abantu abeqisela wona phansi. Ngokubuthakathi. Elingena njengomeqo umuntu. Bese kuba khona ilumbo elingena ngokwesicupho. Uthola ukuthi uzocushwa umuntu wesifazane. Bese umuntu lithathelana ngokucansi. Shiyashiyana kanjalo ehlukana kanjalo amalumbo. Iliphi lingozi kakhulu engileqile nengilithatha enkonzweni yaseKamerweni? Elingozi kakhulu ilelo lithatha enkonzweni yaseKamerweni. Liyabulala. Ilona impela elinamandla kakhulu. Lakhiwa ba? Hey. Ngithi uzothi phela isinyanga. Hayi. Sengidabukeloza kwethu ke mase ngikhuluma kanje. Amanye amalumbu akhandwa izona inyanga. Amanye akhandwa ngabathakathi. Kodwa kakhulukazi amalumbu aphuma enyangeni. Kuyothatha isikhathi eside ukuthi belididiyele liphelele. Ya, kuthatha isikhathi ngoba kuyahlanganiswa. Into lehlanganiswa ngenyamazana. Okay. Manje uma ulakha shuthu sokucupha umfazi. Isikhathi esiningi impela esuke kucushwa bona abafazi laba. Abafuna uSpikili njengodokotela wesintu azobacuphela abafazi babo. Uyakwenza lokho. Kuyedinga ukuthi nawe ukhwele phezulu kwesibumbu somfazi kuzacupheke ngempela noma uyunika indoda uthi fika ke ukitazela uzobe secuphekile. Unikezwa indoda kube yona ehamba iyozilungisela umuzi wayo ngendlela elungisa ngakhona. Hayi ukuthi inyanga kube yona egidagidayo. Hayi mase igidagida lapha hayi suke sekungokunye lokho sekungasebona ubunyanga. Okay. Asibukeke kanje. Nikutesta ngani ukuthi kuyasebenza lokho? Enikunikeza abantu. Uma ngabe umuntu umnikezela indowo uyamtshela impawu zayo kuba khona ama-sign. Omtshela ngawo ombonisa ngawo ukuthi uma lento yakho iphasile uzoyibona ngokuthi kwazi yena umnikazi lo. Ukuthi le ndowo yakho le iyasebenza uzobona ngalezo zinto ngempawu eyiso. Ilumbo ngeke ukuthi liyangena ngefone like ngifonele ngiphephethe lingene noma mhlambe ngikuthumela lencwadi ayithinta ngesandla seliyangena lincike kakhulu kulezi zinto zombili zokuthi ngileqe noma ngigiye phezulu kwetalente lomunye umuntu. Hayi kunjalo impela. Okay. Yeah. Kuyathatha amasenta ngakanani mangifika kuwena ngihlome kangakanani uqala ngokuhlola imalini ukuhlola uma usungikhokhisa usutholile ukuthi nginelumbo uye ungilaphe ngamanani ngakanani? Ukuhlola nje hayi akushintshi nje kuloko uma ubona u200 kuse u200. Yebo usahlola imali encane kanyena ndoda? Impela nasezweni la ngakithi nje. Ukancane uthola ukuthi ungangaphezulu kwa200. Komhlaba yalingana kuphilwa kamnandi. Kucheap kakhulu ukuhlola. 200 nje uthola yonke into osokuyidinga. Yebo kunjalo. Mase kulapha kuba imalini? Bese ke mase ukuthiwa liyalashwa kwilumbo makuyilumbo nje kuyashiyana
khona leli elihamba nezibhokwe phakathi elihamba nezibhokwe phakathi hayi ku 5,000 rand lelo 5,000 lelo leli nje ilumbu lelencane o 3,000 rand. Okay. Yeah. Umuntu oqumbisiso Yeah. kusokwelo cansi lelo. Nakhona lapho kuyenzeka ke ukuqumba kwesisu uthola ukuthi ilokho ukuthiwa umthwebulo. Oh, thola wadla ngephupho. Ngoba lento esuke iqumba esiswini isuke lowo muntu enenyoka esiswini phakathi. Kuba kanjalo. Memthobulile. Nalo ilombo futhi elinye liyakwenza ukuvuvuka lesisisu ukuvuvukale nomphambili. Thola umuntu uphuma nezimbi lapho izinto enjalo. Isende siyasimatanisa nelumbu noma sehlukile ke sona. Ya sihlukile ngoba namalumba wafana akhona nawo asikhandayo. Uyaslapha siye lapha empela. Uyodingeni umuntu onesende. Hayi kudinga ukuthi kufike yena nje. Bakhona izinto ezizowazona. Okay. Athi ukuthintwa lapha nalapha ya. Kusisitho sakhe sangasese lesi. Yeah. Okay, ngiyakuzwa. Awumeke we Dr. Spikili ake sikhulume ngezinto ezithandwa abantu man. Izinto zenhlanhla, sikhulume ngezinto zokuphakama. Awuxoxela abantu mntaka baba. Yini oyiphethe lapha kwaSpikili? Lapha ya ngokujwayelekile ke kukhona igubhu. Esizenzayo lapha ya. Kukhona inkunzi nenkomazi. Umfazi nendoda. Yeah. Amagamazi unkunzi nenkomazi noma uyacaza ukuthi azihlukana ngobulili. Khona senkunzi, khona senkomazi. Kusho ukuthini kona lokho? Chaza ukuthi umfazi nendoda. Oh. Yeah. Mangiza ngizothatha isikuphu kuwena kubalekile ukuthi ngimthathe umfazi. Ngithatha nendoda ukuze bangabe nesizungu. Oh. Bazokwazi ukuphila ndawonye. Uma ngithathe waba munye akagcine ikitaze mina. Hayi. Akawa. Kodwa kubalekile ukuthi bebabili. Kubalekile babe babili ukuze kubalance kahle. Zenzani ezakhe igubhu? Ezenhlanhla. Amabhizinisi nenyanga nje. Nenyanga nazo abantu besitoro, abantu bamathenda. Nanoma ngabe hlobo lolu lebusiness. Yeah, bese kuba ukuphakanyiswa ke. Khona indlela esibaphakamisa ngayo abantu encikene nomsamo. Umuzomphakamiso uyedinga ukuthi afike nabantu bakubo. Hayi kufika yena yedwa nje. Okay. Ukulashwa komuntu lapha it's private and confidential. Yeah. Akuhanje khulunywa ngomuntu futhi akufuneki lokho ufika nebandla. Kufanele ufike wena nje wedwa uzokwenziwa lokho wenziwa khona. Mana kuyiqiniso ukuthi sekwabongwa ngemoto ngemsebenzi osekwawenza nenkomo futhi bayakubonga ngaso. Hayi imoto mhlambe kungenzeka sekuyafika nakahlanu. Nenkomo kanjalo. Mana ke kwenziwa yini? Ingoba ubizi kakhulu. Ingakho abantu bekhumbula ukuzokubonga. Ingoba ambizi kakhulu manje umuntu uvele ebona ukuthi hayi lokho abizwe khona lapha yakwaNdlovu kuncane. Kunemsebenzi sesayibona yenzeka. Gatsheni ngibuzwe uthi ucela nanoma ngawumuphi umuntu okubukayo kule video usho offline. Yeah. Ake nje ethi uzokutesta. Ake ethi uzobona nje indlela osebenza ngayo isandla sakho. Yeah. Uzobakhombisa wena abantu. Ngakujabulela kakhulu lokho. Mana ke mayisuka la kaSiyaviva TV1. Yeah. Uyazi ukuthi uzophinda ngitshele mawudlale ngayo. Ngafuna ukuthi ezizotesta ngimenze lokho engimenzela khona phinda buye futhi la. South Africa ningizimu Africa worldwide. Ngowesifazane ngowesilisa khumbula zikhona igubhu, ikhona indlela yokuphakanyiswa ehlukile nejulile. Ukhona umuthi futhi wokuvikeleka nasezifweni. Udokotela uSpikili ukwamhlabe yalingana ebhambanana. Istopi wehla emathayini kodwa indawo okuthiwa isekhwambusi ngaphansi kwayibhambanana. Khona indawo okuthiwa isekhwambusi nje isikoti sakhona. Zithini inombolo esifoni la kuzona mntaka baba? Inombolo esifonela kuzo 071 106 960 960 3 3 siphinde
071 071 106 106 960 960 3. Ake sithole enye noma sesisho sabambile Asithole enye futhi. Asithole enye Enye futhi. singayithola. Yes. Enye ithi 079 079 33 33 41 41 68 68 5. 5 asiphinde 079 079 33 33 41 41 68 68 5. 5 Mangabuza umbuzo othi anginayo imali ephelele Yeah. kodwa ngiyafuna ukusizakala Yeah. ngakuzwa mawuthi 20,000 ukuthi Yeah. ngino 10 Yeah. ngifisa uqalelele wenza amaqalelelo omsizi Yeah. uye wenze njani kuleyo ndawo Kuyenzeka vele uthola ukuthi umuntu efike enemali engaphelele kodwa uhluphekile. Lo muntu akalahlwa loyo uyasizwa. Asisho ukuthi hayi ngoba imali yakho ayiphelele kunjani. Ikhona leyo ndlela leyo ngoba futhi siyakubona mawufika ukuthi ngempela awunayo imali, uthi imali awunayo. Siyakhona nokubona ukuthi uhluphekile. Uyangidida SPIKILI ngoba njengodokotela ophinde bomfundisi umoya uyakhuluma kuwe. Yeah. Kodwa kuningi okufihlile ngoba bachoma ngento ezimbili laba abangene nawe la. Yeah. Abathi bona bazazi ukuzazi. Yeah. Kuthiwa icala ayawulibheki. Yeah. And into emali uyayakha. Yeah. Ake usixoxele ukuthi ukusuka nokuhlala ihlobo lecala olishayayo kuyedingakala ukuthi umuntu afike esikhathini esingakanani kuwena and kuthatha isikhathi singakanani ngoba abanye bathi sikhathela icala lokho elihlehlile. Ngifuna into ezophela ithi inqamla juqo. Amacala ke noma ngabe inhloboni yecala. Ngabe icala elaphansi kwehlahla, ngabe icala lasecourt. Noma ngabe inhloboni nje icala. Mawufika futhi makusasele iviki iziningi lezo zinsuku ngisho ungafika kusele 3 days. Ubhekana necala noma ungafika namhla uyakhona ngakusasa. Still nalapho futhi suke isekhona imizamo esingayenza. Kodwa nje icala lona liyophela hayi ukuthi lilokho lihlehla. Udokotela uSPIKILI ebhambanana kwamhlaba yalingana. Uthi icala uyaliqeda. Uyazazi unecala, uyazazi senkingeni, uyazazi ubhekene noDalati, usukeliwe, ukwenzile. Icala lasemsebenzini. Sokumani madoda. Musana ukuhlala phansi nazi ukuthi nizodliwa amacala. Dokotela umile uthi icala uyalishaya. Ngifaka i-challenge. Noma ngomuphi umuntu onicala nangudokotela ethi ucela usondele kuyena aqede lecala lakho ubuzo ofakaza ngaye la. Inombolo zakho dokotela? Yebo. Azizwe. Inombolo zami 071 071 106 106 960 960 3. Esibili 079 079 33 33 41 41 68 68 5. 5. Mabandla kamjokana kanti abanina benkashana kamenzi manje ngiliphethe uhlelo ngicela ukunikeza udokotela ithuba lokuthi asho okugcina acabanga ukuthi asifika ngakubona noma kusalile noma afuna ukugcizelela ebantwini bakamthani. Cha. Kodwa nje kuphele ngakugcizelela lo muntu oyi1 ngifisa ukuthi eze noma ngabe uthuna icala noma ngabe ngakengane aphinde abuye lo ngizomsiza mahala lo. Ngifuna ukutesta nje abuye futhi azosho la. Afakazise khona la. Ngoba ngababili Uyayithemba noma ngomuphi umuntu onecala akangishayela ucingo enambeni yami niyayazi ngiyokuthatha mina ngikise kule ndoda igile limhlola. Mawuhlulekile ukushayela mina shayela yena uzongitshena yena ukuthi usefikile umuntu sengiyamqala ke manje ngiyamkhipha abadoti uzomkhipha ke na kanjani mahala. Kodwa khumbula kubalekile lokhu kusuka kimi noma yini owenzelwa yona uzungavuma ukwenzelwa ngehala ngempela ngoba nawe uzogcina uswale kuphephuka. Iba nayo into yokukhanyisisho kuthiwa ngabe u2 ocwebezelayo kuze indiki lakho noma ithongo lakho noma indawo lakho noma idlozi lakho libe nento ethi
silahlekelwe 2 rand asilekelele lenyanga iyenze lento yenzeke kusukela manje South Africa azini ukuthi kubalekile ukulula isandla enyangeni nazi inyanga zenza iqiniso kunina kuze ngabe khona umdlalo womaqolana noma ngingize egcineni nokuxabana nina khokhani zifundiseni ukukhokha ngoba umsebenzi abawenzayo ujulile zifundiseni ukukhokha nabo futhi befunde ukwenza umsebenzi weqiniso nangidokotela iningi lenu lizomhlulela lithi ngathi umncane hawu udokotela ophansi kanjena ngizomthemba ngimthini ngoba phela makuthiwa udokotela ngilwele nomuntu ofuna ukungibulala uzongilwela kanjani uphansi kanje ukuhlukanisile kubili uthe kuthina mapholoba nginjena nje mina kodwa owami umuthi uhlukile kunami iwona osesipitini esingangobaba into esibe siyikhuluma naye wathi kithi ngizofaka ichallenge ngizothi ngiphuma ngiphela la kodwa ngizobe ngifuna ukuthi abantu asebebuya kimi befakazisa bengizothi mina ngeyibomu ishayeleni le ndoda ake niye kuyona futhi mawuya kuyona ngitshene mfonele bese uyangitshela ukuthi ayisesivumelene ngiyakhona khona yoqinisa amabhande akhiphe wonke amangwefu zithini inombolo dokotela inombolo 071 071 106 106 960 960 3 esibili 079 079 33 33 416 416 85 udokotela uSpikili ngokubizwa ke amathwasa akhe neziguli zakhe nezithandwa zakhe engungabantu abangamakhasimende kuye dokotela asikuthinte lokhu ukuthi siyazi ukuthi abantu abama professionals esikakhulukazi abakhulumeni abapheli lapha kwakho mangithinta lokhu ngikuthindisa ukuthi ungaxwayi uyini ukuthi usuyovezwa kuma camera mawufika laphana ikhaya elizothile elisebenza ngesintu uyabahlonipha kakhulu abantu abasebenza imisebenzi abafuna ukuyivikela akashawudani sibonane nawe kwivideo elandelayo Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhalezo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalokhalezo Yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhalezo uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini wakho uzophila khona lo muntu angeke ulenze lutho Siphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala